Sanibona, ngiyabingelela Mnguni umthandi wabantu, indoda engazalanga indoda kwaSiphanda, indoda kwaSikhona. Ngiyabingelela kakhulu Ningizimu Afrika yonke. Ngithi namhlanje angingene ngizokhumbuza abantu ukuthi imihla yonke siba nespecial esisenzayo ngoDisemba la khona senzela abantu izinto ngokwama prize afanayo, okungukuthi umuntu akwazi ukuthola into akade eyidinga, ayithole into akade efisa ukuba nayo ngenxa yamandla, uthola ukuthi amandla wabi khona. Imithi ikhona, kodwa kuye kube kuhle ukuthi sesabiba ngelide nabantu bese siyabenzela indlela yokuthi bethole izaphulelo ezinhle zokuthi abantu bakwazi ukuthi basebenze, bakwazi ukuthi babe nezinto abayidingayo. La niyazi kunewash elikhona, kuney'nhlanga zenhlanhla, kunesigubhu, kukhona ibhokisi lemali, kukhona induku yaseCongo abantu abayithanda kakhulu. Engicela ukusho ukuthi-ke zonke lezo zinto lezo engike ngikhulume ngazo mhlambe ufise nawe ukuyithola, kodwa ushawe ukuthi amandla asuke ngekho. Ngiyazwelana nawe, ngiyacela ukuthi uma kukhona ozokudinga bese uyakwazi ukuthi usifonele, ukwazi ukuthi udinga ini, sikwazi ukukutshela ukuthi cha ngokwespecial kuzobe kukanje. La lukhona uhlanga, izinhlanga zemali, zona zu-2.5 inhlanga zemali ngoba kuDisemba. Kuzoba isigubhu semali noma isigubhu sebhizinisi, isigubhu umavula kuvale umalamlela wona u-5,000. Bese kuzothi-ke le yaseCongo efuna abantu kakhulu, nalezi ezinye induku abantu abazazi esesikhulume ngazo zobe ziwu-10 kuphela. Ngiyacela ukuthi-ke wonke umuntu akwazi ukuthi abhukhe, abhalise, abhukhe, uzokwazi ukuthi asizakale. EGoli ngizobe ngikhona ngomhla ka-2 Disemba, mhla ka-2, mhla ka-1, mhla ka-2 ngizobe ngikhona eGoli. Ngiyacela bonke abantu basondele eGoli, abaseGoli. Bese ukuthi abaseThekwini ngizobe ngikhona futhi eNanda eMawoti ngomhla ka-9, lapho ngizobe ngisebenzela khona. And then especially-ke sizoze siphele ngomhla ka-22, sizobe sesiphela sengisivala. Ngiyacela-ke bonke abantu bakwethu abafonayo, babomnguni uthini ngespecial, babomnguni baningi sebebhalisile. Khona sengithi angiphumela obala ngivela ukuthi cha, kunjengoba kunjalo bakwethu, woza ungasali ngaphandle, woza ungashiwa yithuba elihle kangaka okade ulifuna nokade kazi uzama ukuthi ufuna ukwenza kungenzeki. Siyazolana nawe, siyacela ukuthi-ke ufike. Nazi iy'namba ngaphansi zibhaliwe bakwethu, umuntu uzofona abhukhe, uzofona abhukhe. Ngisendaweni ethile ngibhukhela ukuthi nokuthi, ngisendaweni ethile ngibhukhela into kanje. Kuzoba kanjalo bakwethu. Inkosi yomusa, inkosi yomusa ongenzeki kubantu lapha kuMnguni kuyenzeka. Ngiyabonga.